Hey, mfethu ngathi ngabanja. Hayi ngirathi mfethu night. Ya, igama lami uZipho ngokaZulu. Siyanimukela ababukeli nabathandi besixhoxa podcast. Ngihamba neninsizwa la engihlezi ngihamba nayo, kodwa nayo izozisho. Ya, sanibona sibonise ukuthi owadlamini uJamas Chadu Mzizi. Siyanamukela ukuthi siyaxoxa podcast. Njengenjwayelo ke sizoyixoxela. Ya, sesiphinde sahlangana. Yasesiphinde sahlangana. Inhloso yethu ukuhlangana kwethu ukuthi siyasifisa ukuthi sivulane nje ke imiqondo namehlo as ama South Africans. Sibuke nje izinto ezenzakala eSouth Africa, sibone ukuthi mhlambe nawe mhlawumbe ukuhlasela noma ukufikela ungaphuma kanjani ukuthi into edinga ukuphume kuyona. Uthi mhlawumbe edinga ukuthi ungene kuyona, ungangena kanjani kuyona if ukuthi into ezokusiza ekugcineni. If izokubenefitisa nje, then uzongena kanjani kuyona. Ya, ngiright mfethu, ngiright mina ngiyaphila mfethu. Umnandi nje impilo iyancengwa because empilweni ufuna ukuthi noma ngabe kuthiwa ukukhuluma namanani kodwa abantu abangasiboni isikhala empilweni. Abasiboni si-right abantu because of sabana models abanye abantu. So la abantu esihamba models zabo basibone si-right khona bezofisa ngempela ukufana nathi ngelinye ilanga bangakuthi abantu bezimshaya kanje induku no bangakuboni lokho. Yeah, ngoba nathi khona esibuyela kubo kodwa sisazi inkinga ababhekana and they do have ama problems labo bantu la. Futhi mhlawumbe amakhulu udlula lawo amakhulu udlula kwethu but thina sifisa ukufana nabo. Nabo kufanele bafisa ukufana nabo yabona. So let me it's a chain so yeah asingene nje savele sekuyona. Yeah futhi manje uthini namhlanje? Hey mfethu namhlanje noma ke ingekho into umuntu ayiphethe kodwa ke mfethu uyazi ukuthi nje what is trending esibuke into enjengalezo mfethu uyazi la ukuthi iya trend indaba yanomjida lo Peter waseMorocco bafethu iya trend indaba yakhe uHakim Achraf Hakim yeah indaba yakhe mfethu iya trend kakhulu ugayi lo esasimbuka World Cup exactly mfethu lo wathi Morocco ayifaka uma semifinals yes World Cup yes besimbuka ku AFCON besimbuka lo AFCON sambona edlala sambona edlalela iPSG yes siyamazi na ku Madrid kuyinto academy ngoba ku Real Madrid siyamazi lapho lumidlalo omncane kuseyingane umjidi loyo kumela mfethu ithindaba yakhe no umjidi la kuvela ukuthi umjidi waseMorocco uHakim he is married to Uhiba was a Spain but if you landela umlando wabo yabo bonke abase-Africa because even Uhiba was a Tunisia ngokwabazali bakhe but ke she was born in Spain in Madrid njengaye Achraf waseMorocco ngokwabazali bakhe kodwa yena bamzalela eSpain eMadrid uzubone ngoba inationality yakhe ayishintshile usewaseMorocco yena akashintshanga lokho but ke ngokudlala ke ibhola usedlala ke manje eFrance kuyiParis Saint-Germain. Yeah, umjida akakwenzeke kanje mfethu. Kodwa into nje engithusayo ukuqala ngithusa ukuthi kade ngibuka indaba yakamkakhe uHiba. Umshado ngibuka umjida kanti umjida una 24 years. uHiba una 36. How? Yeah, the wife is 36-year-old but umjida una 24. There is the age difference ka 12. Angisho ukuthi yes, nami ngisho lutho. Yeah. Ka 12 years. No, nami ngisho lutho because I believe ukuthi la khona uthando khona indlela. Yeah. And the age cishe I count babanye abantu. The age I count. Yeah, angisho ukuthi ke my count noma mhlawumbe moya. But I'm saying kwabanye abantu indaba ye-age abayiconsider when it comes to a relationship, a romantic relationship ngibeke kanjalo. So i-age ke into evela in-account nami. So kwenzeka kanjena kumjida. Umjida ke it is alleged ukuthi waripha someone ona 24 years. Okay. Emzini wakhe umjida. Kunokuthi usisi wavula icase ukuthi umraphile erishwa uAchraf Hakim. Yeah. So ke uma kwenzeka kanjalo investigation is still going on. Yeah. So kabatholakala ukuthi is he guilty or not. Yeah. So ke usisi uhiba yena bavela wafile divorce as soon as nje lento ihlala wavele wafile divorce usisi i-divorce lo uyifaka ngenxa yokuthi ilezi inkinga ezebhekene nomnyeni umjede ukuthi uthi usolakala ukuthi warape banengane laba abantu ezothula
But take that's what you don't have to trade in the case because ama cases maningi better khona phandle maningi. But into eyenza ukuthi usisi uyi-actress. Oh, yeah, actor khona Spain. Yes, usisi uya-actor. Kodwa ke nansi into ngampela ke manje ufuna ukuthi siyenze ukuthi le case lena sithathe ukuthi icase lesiyasi kangaka. Sithusa ukuthi manje if usisi efile i-divorce kutholakala ukuthi umjida kanjani ukuthi akanalutho. Manje umjida kanjani ukuthi afethu awuyichaze kahle yabo nje mina ngingenalutho nje mina angazi noma usho ngoba ngingenalutho mina ukuthi nje if ungathi uya divorce wena Siboniso vele umngakho ngeke azathole lutho ukhuluma ngalokho because you have nothing into enjalo kanjani. That is the question. It is the question mfethu mfethu wena usho nje kanjani vele wena uyibona kanjani yeah Anginayo imbuzi nje. Nginayo imoto engayithola imbuzi. Yes. Nemoto nginayo. Phela uphumelele. Into zakhe zihamba kahle ziyakhanya umjida. Kanjani lapha lutho? He owns nothing. Umjida. Isalary yakhe ayihola kwi-Paris Saint-Germain. Kutholakala ukuthi u-80% goes straight to his mom. 80% goes straight to his mom. Yena asale no 20% ukuthi akwazi ukuyimaintaina where he is. Hibu. Yeah. Kana lo thuthetha. Into eplaniwe wena. Chita pesa ka own lutho. Amjida pesa kana muze egameni lakhe, akana moto, akana lutho, akana property umjida. Akana asset. According to into ena ngizothi yini into ena ku properties ayena own any property no. Any car any akayi-own no. Emagameni akhe. Yes. Ugovernment maye-check-a ngale abantu baka-government into ephathekayo yakhe ayikho. Lento lezi zonke lezi zibiza umamakhe Ekamama. damn Mama izinto ise-Spain so-own umama. into ehlelile. Yeah. Kodwa Bathi-ke mina nathi le question yamubonisa Yeah. ukuthi kusho ukuthi umjida le uyenza nini? Uyenza as soon as ebekwa icala noma wayevele ibonile before ukuthi yazi in this relationship I might lose everything that I have noma that I own. Wathi umjida no man angikwazi ukuluza izinto zami ngisebenzele kangaka kukhona uma wami kukhona mhlambe ngemfamily yami or something. I would rather transfer everything that I have to my mom's name. Mina ngisale ngingabi nalutho. Ukuze mina ngiprotect i-asset noma i-property enginayo. So manje ngisho njalo nje. But ke ukwenza nini lento? Uyenza investigator noma angazi noma ivele yenze before. noma ivele yenze before. Yo. Hey. Bahazishada kodwa. Yeah. Kodwa manje ngoba nami isitori ngeke ngasilandela kancane kodwa bengingazi ukuthi si indaba enkulu kangaka nje okushushilo ngicamba bengazi indaba kanti ingaka ngiyasazi nje kancane Indaba yini? yazi he le ndoda le inesibindi ndoda le kakhulu nje ngendlela esimangaliso mina ngiyaqala ukuhlangana awutshe njengoba ngishadile nje ngingayenza lento awayeni cha ngoba ngithetha ngivumeleke ngiyenze eSouth Africa mhlawumbe uyavuma umthetho because angithi Siboniso before uyazi imishado mfethu wena ushade ngecustomer marriage. Hayi bafethu asiyenzeni lento ngeke uyangayenza phela senze kwenzakalani mfethu angithi mhlawumbe ihlukene wena uthathe icustomer marriage wena because wena wangakithi wena ngiyazi mina la ngakithi isikhathi esiningi sishada thina ngecustomer marriage whereby sibesa khona amasiko kakhulu ethu siganana ngamasiko ethu asisebenzise policy civil because civil is for isonto uma department of home affairs beza ama marriage certificate izinto ezinjengalezo. But ke kunalento yama contracts masingena emshadweni kunama contracts mfethu khona or in community of property kukhona out of community of property without
accrual yabona Okay. kube khona out of community of property with accrual ilapho ke singena khona izinto zama assets ukuthi if we are in community of property kusho ukuthi thina we share everything that we have should I relationship ends should thina we share 50-50 of what we have noma of what we worked for so babili angithi bese kuba nalo out of community of property without accrual yabona lona kusho ukuthi mhlawumbe izinto esingena nazo mhlawumbe emshadweni wethu asishare but once sangena phakathi we share what we have worked together yabona mhlawumbe thina sobabili mhlawumbe bese kukhona nalena ethi ke without accrual ukuthi nje ke mhlawumbe siyangena but ke konke vele sikusebenzelayo uhamba nokwakho nami ngihamba lokho engena kuwa uhamba lento zakho lokho ongena khona lokho esikusebenzele nesikusebenzayo sesisemshadweni because it is out of accrual noma it is without accrual kusho ukuthi esikusebenza sobabili njena if mina njengifikela basebenza le class nawe basebenza le if mina nawe we are ending our marriage kusho mina ngihamba le class yami engisebenzele phambi kwami so ama contracts lawo abasemshadweni but ke I want ukuthi yayithini contract yalomjida nohiba I want ukuthi ngazi yayithini ngempela uma ngabe sikuqhamuka kuthiwa boom because uhiba uaware uhiba ukuthi umjida una everything noma unezinto eziningi kanjalo yeah because semncane usasebenza usazoba lezinto vele nje ngifike nemali kwethu umjida because ke mina ngangikho ukuthi bemethe but bengiyibuka indaba zezimali bonobani cishe omabani US dollars or something angikwazi ukuhlukanisa angikho ukuthi lezo zinto lezo but ke bengiyibuka izinto ezinjeka lezo ukuthi basha ama numbers makhulu noma ngasasibala but numbers bangakwazi ukubala but these numbers are very big umjida rich yazi mfethu angazi ngathini mina ngalento ngoba lento ke ima ngikwami ihlasela kakhulu okanye ingenziwa kakhulu abantu abadumile ngoba yabona nje uba nje umdlalo wePirate lo khona umdlalo wePirate lona angazi ukuthi ubani man wedlala iPirate sengikhosi igama khona ngicela ingikhumbuze ubani man ngikhumbule le story lezo eyinsukwini nje naye udivorce umkakhe wathatha yonke yes angazi kwenze kanjani wathatha yonke into bedlala iPirate waseZimbabwe waseZimbabwe wasike uphumuzo manager no waseZimbabwe waseZimbabwe lo wagcina ehamba eya ku Cape Town angazi wagcina kuxatshana lapho nalapho kodwa ke sengikhohlile igama lakhe usere divorce naye untena wahamba yonke into yakhe so ngicabanga ukuthi yabona nje thina njengathi singabantu nje basemakhaya singabantu abaphila ngesintu hayi thina kuyaziwa ukuthi into zami noma ngabe ngibhalile imini noma ngaba ngibhalile into zomngane lezo kunjalo nje ngokwesintu into engakhulumile nje into engake ngokwesintu ayikho divorce ngokwesintu futhi ayikho we customary marriage ayikho divorce we customary marriage even umngakho engahamba ayogana kwenye indawo wena usakugana usamqolisa usamthela ngenyongo he remains umakoti wakadlamini even eKwaZulu even if eKwaZulu kangangokuthi kunezinto angakhona ukuzenza kwaZulu lapha sandagana khona because uzenzile lapha gane khona so ngokwesintu isinto sasiyibukile lento ukuthi yazi inobungozi bavele bayiprocess nje lento because angithi ukuphazamisa uyabona ngokwesintu njengoba behlale bethi abantu besifazane isintu asibanakekeli esibanakekela kakhulu man esibanakekela kakhulu isintu futhi lasaKwaZulu ngiyangeke ngizwe ingoma kaBabuthokoza Ndaba lele ethi ke umuntu wesifazana akaxoshwa into enjalo ngiyibuka ngicubungula ukuthiwa even ngabe kuthiwa wena usamthanda umngakho kuthi ukuthi nihlala yini kuthiwa makhele hanje akazakhetha makhele eceleni wakho umuzi wakho kodwa uhlalise khona umngakho lo wena ungasamthandi nezingane zakho zonke zakhe bahlale khona kuthiwa bodle ungahamba uyoganga lo mthandayo
kodwa yena makele umoli njengomkabo. They are protected. Yabona ungaqina umthanda futhi. Mhlawumbe kwenzela lo. Mhlawumbe kwenzela ukuthi uhlale ugcine futhi usumthanda. But ke mfethu ke manje ungasiboniswa ngaphela ikhona lento le yalo mjida lo ka Achraf Hakim. Ikhona into enjalo nje vele ke mhlawumbe nje ke mhlawumbe kubabukeli bese yaxoxa talkcast nabathandi nje bayo na whoever nje ke mhlawumbe uthuke sayibona mhlawumbe ishow yethu mhlawumbe into enjalo wakwayibona yini umbuzo omuhle lo mhlawumbe wakwayibona into enjalo lo beka behle nale hey yeah yabona angazi mina cha angazi ngiyibona indawo nje ngingedwa yeah into mhlawumbe kodwa yile nje ayangaze ngezothola umuntu yonke into ibizo yazi kuye ukuthi hayi mhlawumbe abanye abantu banobusiness elinye alinika unkosikazi wakhe okanye elinye elirane ingane okanye elirane umzala yes yabona kodwa ukuthi kuthiwe nje ayikhokhe yonke into ebiza yena ngisho 80% womhola wakhe uya kumama but ke onjani ukuthanda ngalo umama noma mhlawumbe ucinezela lo mina was waiting ukuthi mhlawumbe kuthiwa it is illegal ukwenza leyo nto I was waiting ukuzwa kodwa likhe liqhamuke njalo ayangaliboni ezengifunde kaningi mfethu ngibuka amaphepha ngiyalandela angiliboni igama elithi this is illegal ngiyafisa nje igama liqhamuke khona amadoda athi uHakim iqhawe mfethu uyapraise bathi hayi iqhawe celebrate mangena kuma social networks uyabona nje ukuthi uya celebrate wakubizwa ngeqhawe mfethu angazi yazi but I was thinking because ngibonile ukuthi baneyingane laba bantu ezothu cisha abafana labafana bethu ngibukile lokho ukuthi bafethu kazi are they not losing lezi ingane lezi kuyi divorce yabazali bazo because enye into if abazali be divorce abafethu they are people abashayeka ngempela kuyi divorce yabantu abasathandana because abantu ababeka sathandana basuke bewina uma be divorce because basuke befumula athi umuntu ngaphuma kulomntu yakhe lokho ngihleli kuona mhlawumbe basho kanjalo bese bakhona these innocent individuals bona abasuke beyihappy ukuthi we see our parents together bese bevele bengabe bese babona be together abazali ukuthi kazi impilo yabo ihamba kanjani and I hope kule case le labazali labazali babili bazoyiconsider kakhulu indaba yeingane zabo bazoyithatha bazise to abantu ama-professionals abantu abazokhona ukukhuluma nazo yabona bekhulume nje nazo bekhuluma ilanguage nje yama-social workers language yethu ilanguage yakho bekhuluma ilanguage yethu babalele ikhumbule babukeli bethu uyi-professional social worker niyamuza ngoba nani ekhuluma nje khuluma i-professional bakhulume nabo babenze iphile kubona lento babe aware ukuthi yes abazali badivorcile but they are still our parents separated as they are kodwa basengabazali bethu futhi we can communicate with them separately because phela sebehlukene vele but ke nje si-understand lokho bese enye into ebalulekile lento ye-financial support from mhlambe from isethi lababa mhlambe from ila mama ukuthi mhlambe noma ngisemove on kwezinto njenganje uyibona nje leya nto leya ngicabanga ingane evele isale ekhaya kwagogo because umama usehambile useyogana kwenye indawo and yethu baba walezi ingane akekho eduze seyiguliswa ugogo ubaba wazolena umama wazolena so nje it is very confusing kahle kahle for ingane ukuthi ikhule kanjani but ke as ama-social workers they bayakwazi ukuthi be-attende izinto ama-cases anjengalawo bebenze beyi-understand beyibone ukuthi noma ibuhlungu lento but lento ikhona iyaphila iya-exista thina okwethu ukuthi sifunde ukuphila nayo lento ikhona injalo so nje I hope kuleyo case lezi ingane lezi zoyithola i-support yale mhlawumbe yale service njengisho hayi cha ngezwakala kakhulu futhi cha ake asivale yaphela sivale kodwa nje uAchraf Hakim bafetha asaziyeke noma uthwena yiqhawe Achraf Hakim noma i-wrong ngaba la uyabona noma mhlawumbe la uthi wrong okay thina noma ngithi mina mhlawumbe ngaphambi kwesipolisi mina mfethu angisho lutho but nje ngithukile ngithuswa nje isibindi
somjita mfethu ayisiyangithusa kakhulu. Cha mina ngithi angivumi. Hayi angivumi. Hayi Uthi ku-wrong. Hayi ku-wrong. Uthi ku-wrong ukuthi umuntu athe owner izinto ey'ningi Yeah. kodwa futhi angabi nalutho. Angabi nalutho. Hayi angivumi. Because kusho ukuthi even if bebengadivorcile mhlambe nje because kuyafiwa Yeah. avele ashone uHakim. Kusho Kukuhle kumnandi. Kusho ukuthi umama weingane zakhe abesezokwazi ukukhulisa ingane ngendlela ebeyikhulisa ngayo before. Sho ukuthi i-standard of living sizokwehla ey'nganeni nakwifamily because ubaba weingane useshonile. Ngokuthi ubaba weingane uchithile, wachitha ngazi rebiza kanjani, wachitha wachitha isystem, wathena kanani. Kanti lezi ngane mfethu bekungayikhonsola ukuthi ethi ubaba eshona edlule emhlabeni kodwa ingane ziphinde ziyiphile leya mpilo or more than lesa standard because kuyenzeka sithi ukuthi ubaba usungasekho kodwa manje yena uqonda ukuthi bokuthiwa yena ushone manje ku right engasolwanga noma mhlawumbe ngecase ye-rape futhi iy'ngane zakhe bizosafarisha ngakho. Yethu ubaba usebenzile, umama is an actress, ubaba is a football player futhi-ke edumile edlalela i-team, one of the best teams in the world, best paying team. a best paying team ayidlalelayo. So nje abazi mfethu kodwa-ke asiyivale but guys kusibonisa seshile bafethu uma kuwukuthi mhlawumbe into enjengale mhlawumbe ufisa ukukhomenta kuyona awusithele mfethu wena ubona iqhawe kuHakim noma ubona umuntu owenze into e-wrong kakhulu. Yeah but I believe Hakim wenze into Hayi siyabonga. Nikhumbule njalo siyatholakala kuwo wonke ama-social media platforms. Siyaqoqa podcast na ku-YouTube ni-subscribe ukuze nizobona ivideo yonke ephelele. Yes. Ofisa usinikeza i-topic sikhulume ngayo mfethu kulula nje. Ungakhomenta ku-TikTok wethu, ku-Facebook wethu, ku-YouTube wethu ungafaka lapho ukuthi sikhulume ngokuthi if kuwukuthi ufisa ukuzohlala nathi la sixoxe leyo ndaba yakho mfethu wamukelekile woza sihlale phansi sizoxoxa. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Thank you.